Iy'mfanelo zami manje ngiphumelele. Sengaze ngifike sebengasasiboni isidingo sami kwanhliziyo ngiyise phuthuma malume ungibonga okwami ontanga bayangishiya. Walayisha okuyigugu kuye umhlaba ungehluli. Walayisha udumo umfanekiso wakhe nobusoka bakhe ngebhadi isimilo nendalo kwaphelela indawo kwasala ngemuva. Umthwalo ususobhokweni manje buka. Wakhala umalume. Kodwa mshana ubungeke ubupha amatomo okwesikhashana wena uyinkosana ushiya nobani leli khaya. Uma usuhluleke kakhulu kuvamile amandla obumnyama wayezowukhanya inqobo nje uma uzozizwa unqobile. Le ndlela ofuna ukuyiqala sonke sike sayihamba isiphetha sihle. Zifune la usuhambe khona uzowabona amaphutha uma ubuyele emuva. Esiphethweni sokufa ngikubona ungumlingisi oqavile ungawazi umsuku. Avule isikhwama esikhulu akhiphe esincane avale esikhulu avule esincane akhiphe udumo. Afake inhlonipho nokuzifisa athi inhlonipho kumele iphume ngaphakathi avale esincane avule esikhulu afake esincane esikhulu avale esikhulu. Ngiyekeni. Ngiyekeni ngifunde ngamaphutha ami akubukeka njengokubhayiza kunina kulungile mina ngiyazi ngenzani. Ngahluleleni nibuye kancane. Umuntu uzazi yena engikwenzayo akunganixaki. Sekufike la engikhathala khona. Nina ngiyanibona nisakuthokozela ukondla ukuhlupheka. Ngisayozingela ukukhanya uma ngingena kwelamathonga kulungile ukucima kwesibani kusho ukuphela kwekhandlela. Akhiphe ukubekezela athi kuyasindisa kuyabambezela. Akhiphe nothando afake imali kakhulu athi uthando yena usewulithenga ngendlela. Phuthuma malume ungokwami siyamshiya isitayela. Ndoda. Kahle mntakasisi bakwenzile. Angikwazi nje. Isiphulo ubani inhliziyo yakho wanikela ngayo ekuhambeni. Zikhotha amanxeba ubonakala nomuhleko ukuthi ulimele emphefumulweni. Okungenani ngiphi isikhashana ngikwenze umphaka wendlela. Athathe ubheseni amenzele isilovelo ngezibusiso nenhlanhla. Athi ngobude benyathi ubuyo lo ngumkhuleko uma uhlaselwa indlala. Anikine ikhanda. Athathe isikhwama kumshana. Avule esikhulu akhiphe esincane avale esikhulu avule esincane. Akhiphe ukubekezela afake ingcosana yezinyembezi athi makwenzeka uhlangana nobuhlungu phambili ukhala ungaqiniseki. Usabe ususikhonzela naso uthandile. Sesaba yihlo bezandukelana ngakho ukulawula ubuhlungu busenhlizweni. Avale esincane avule esikhulu afake esincane esikhulu avale esikhulu siyabonga. Yo! Kubukeka kwenyukela noma kwehla. Kambe ukulawula uthini ukuhamba kwabantu abangasezwa ngisho ubuhlungu bameva. Sifuna ukubukeka sinakho noma singenakho kwaze kwabuhlungu kwaze kwabiza uhlupheko. Ngimbamba umbhobhe ubhekise ngakuye umfokaSokhulu induna yezinsizwa. Uthi mancane kakhulu amazwi okubonga impilo uma ungakasitholi isizathu sokuphila. Bese ngikhuleka kakhulu phakathi kwamabili ngethemba lokuthi imikhuleko yami uzoyizwa kangcono uma abanye belele. Hayi. Vele isicelo kusayimpumelelo kuyona yonke iyishumo oyizwile uma uphendula owodwa kuyobe kwanele. Wasungibusisa kangaka ngeyinkinga mina kanti izona kuphela yini ezingifanele. Manje ngiyamuzwa uLuphi sibethi sekuseduze phambili kanti sifika nini? Tshelani ukhomanda thumela ithembe sibambe nabo sebeqala uhlehle empini. Sithi insizwa ihlangane kabi nesithe esikhulu uthando iqeda ukulola amanga. Kahleni ngolaka bozakwethu nilwa kanjani impi yothando iy'nhliziyo zisele kwabanye lokhu ngiyakwishwaba. Khulekani ngokukholwa ninazi iy'khathi zokudabula ulwandle phakathi. Nami ngangithi uyamhlonipha umntana omuntu uma ekhophozela kanti sekukungibukela kwakhe Manje sekunokuthanda noma kufanele ngisale ngisale noma kufanele ngithande ukushaya kwenhliziyo ngikuphambanisa nofa. Ngisazoke nginibuzele nani kumdala ukuthi imizimba yaba yini ithempeli noma sekunikelwe ngayo. Ophethwe isifo somdlangezwa, ophethwe isifo somzangeduze lapha ngebhiza kafalo sebeyalifunga ikhenana abakubika ibhiza. Mfoka makhedama amadolo mexenge emkhulekweni konke siguqele kuyizi. Ngiyanizwa manithi sekuseduze phakathi phambili umbuzo uthi sifika nini ngoba ukube bengiyiciko bengizoke nginihayele inkolo. Okubi senalalela ngenhloso yokufuna ukuzohaya kangcono. Ninokuhamba nishiye ngemuva ngoba nazi ukuthi umuntu umzimba. Noma kunjalo iyashoda imiphefumulo kule mzimba noma abantu bebaningi. Ngoba nakuso lesi sivande sodlambini like lashona phezulu igeja sasala sivuninzi sakuthopha. Bekumele ngabe nasi kangcono nivume kanjani ukufundiswa ngani? Ngabe nazi ninenkani. Nisheshile ukuyivuma induku majoni ingakalandi insabule yasala ngaphansi kwesihlahla somyezane. Sasikhona nangamhla uthando sekuqala ukufihla ababulali balo siyabazi kuphela sisabuka izithanda imali. Ngisola ukuthi nani uthanda kusazithanda nivume kanjani ukuwela ezandleni zenu unaza isagezani. Nina nifani nabakhubazwe impakamo okwelikulimala kunencazelo. Ukuqhuzuka kaningi lokhu bekuzonifundisa ukubhekisa amakhanda phansi. Sibuyiseleni ipanikazi vele senzile. Nginazi dala. Ngibuyiseleni kozakwethu enkambini sengiqala ukuzifudumala yolimi lwenu kanti senadla amahlulo omkhazi. Uma ningayibuka futhi nizobona ukuthi angiboshiwe. Zikhululeni nina uma indlala ingakhethi ibala kungani bempofu kakhulu abamnyama. Nami njalo ngisawomunye wenu. Kepha namanje ngathi nganihlathela uma ngihaya hlezi umvimbo wami nomhlane nganikhumbuza imumva lenu. Umhlaba uzelwe kabusha wasahlaba inlameva ngibona ukuhamba kwenu. Makwenzeka nifike lokukhathala khumbulani isiqalo nesiphetho siyoze sifike ekugcineni. Ingane wanethandani nivala amehlo nisilahlekele kakhulu nihambe nisifuna kubantu. Nibe senikhohlwa na ukuthi nimiphumela yongwaqa nonkamisa nisangayithola ngaphansi kolimi ngokuba niyilokhu enikhuluma kubantu. Uthe ubefuna ukubona umehluko phakathi kwezulu nomkhathi obekuyicala lokuyidabulela amafu. Sibuyiseleni ipanikazi vele senzihlule. Sajabula ukunibona niqhamuka emva kwesikhathi nishiye ekhaleni lempi ngethemba lokuthi izoshintsha izimo. Sasithi ukuhlehla kwenqamu kulanda amandla amasha nabuya selikhumeleni umlotha nezidlamlilo. Asilabafowethu angilazi ushukela. Ukuphoqa kwenu umngani nempumelelo kuniqhathe nodwa kanti phela isitha nakuhluleka. Ngisafisa ukunibuka njengakuqala yize senashintsha umbala. Yeka uthando nisaluthanda senokuqaphela injabulo ebusweni benu noma nikhala. Sibuyiselele ipanikazi vele senzihlule. Vuka m-Afrika. Uhlobo lwesibani oluvutha kakhulu uma kuney'mvumvuzo. Umphumela muhle kakhulu imvelo ebuhlungu. Uyikho konke okuhle engingakuchaza ngomuntu. Vuka mntonsuku. Uhlobo lwesibani oluvutha kakhulu uma kuney'vunguvungu. Ungumphumela muhle kakhulu uma indlela ibuhlungu. Uyikho konke okuhle engingakuchaza ngomuntu. Sithini isintu? Sazwakala kakhulu uma kumele sivumelane nabathile. Valani yonke iminyango lingaphumi iqiniso ngase kuseni sekukhona abafile. Kanti sithini sona lesi? Nizofunda kanjani emaphutheni maniye ey'koleni nezizwe? Nabamithisa nabashiya kufanele ukubizwa ngamadoda inikela bezemva kwendizimo. Besazi inkosi ingayibeki wasuhlukana phakathi uZulu kanti sasitheni sona lesi? Lalungeke uqhekeke ingakafiki imngcele. Nikhanye kabi wonke uswaqedile amatshwele. Nake naba isiphethe esihle siqeda ukoma ngokusibukudeni. Nani umbalo owodwa imali ingakafiki neyahlukene. Kusinda nongathwele. Akukho okusha bafike banigabisele ngamaphupheni ukuze nibalalele. Nasuke nababiza ngabaholi bengakasebenzi namhlanje nibasolani umnotho bewugombela kwesabo. Nifike kakwamayibonele senunivala amehlo uthando. Anisashayisene manje lokhu nafunda ukweqa umgwaqo. Abambe uthinga nihlanganise namalobezi athi ubumbano lusekuhambisaneni kwenu. Nanike Naphila ngaphambilini ingakho ekuzaleni kwenu nafika seninezikweletu. Hey. Sihole ngomthandazo umphumela uyakwazi ukufanela umuntu. Impendulo isematsheni uncane ulwazi umuntu owazi kakhulu. Ninyathela ngeyinodaka noma senihambe emadlelweni ahlaza. Namanje usakhale mathotha umntaka baba emva kokugwintsha iminyaka amalibuya ulibofuze lathi akusiyo ubaba umntwana. Ngikhumbula imbongi imbongi sanesoka ingakaxabani namagama. No. Mfethu. Awubheke nalezi mbali sezakhulukhulu engakaze saqhakaza. Uma kuvela isifo kamakhelwane bekuzwela kakhulu la ekhaya. Ngovivi benivala imigwaqo nifuna imali yesonto senaphi kushelela nokuba yicashalana. Mfethu. Fundani nifundiseke iy'nyanga zey'nsuku zokugcina nemlando engemihle emasontweni. Okubonwa abadala belele ngezisu abafana noma bengagibele ezihlahleni. Vuka Afrika. Uhlobo lesifana oluvutha kakhulu uma kuney'vunguvungu. Ungumphumela muhle kakhulu uma indlela ibuhlungu. Uyikho konke okuhle engakuchaza ngomuntu. Vuka Mthonsuku. Uhlobo lesibani oluvutha kakhulu uma kuney'vunguvungu. Ungumphumela muhle kakhulu uma indlela ibuhlungu. Uyikho konke okuhle engakuchaza ngomuntu. Vuka Mthonsundu. Uhlobo lwesibani oluvutha kakhulu uma kuney'vunguvungu. Ungumphumela muhle kakhulu uma indlela ibuhlungu. Uyikho konke okuhle engakuchaza ngomuntu. Igama lami nguMncedi ngiyabonga. Uma ngiphuma esandleni ngixole ngenziwa inembuzo enginayo engenayo impendulo. Lokhu ngafika kulo mhlaba isakwazi sikhulekela ushintsho kusimo sala ekhaya kepha luthi nguquko. Kamuva nje nginokuyiphupha ngithethe isibhamu ngesandla nenkumba yemali kazi leli phupho elichazayo. Osekungithusa nokuyikhuza ngimamatheka mengicabanga ngengikuphuphile ngoba mdani ngesikhathi ufulathela imithandazo yami usathane usuke engigabisela ngobukhazikhazi. Uthando olusanda kwenzani lolo mina ngaliwe impilo izolo. Ithi impilo ikhathele umuntu ongenampilo manje lo engimthandayo nithi akangibekezelele kanjani kuhluleka impilo uqobo. Kazi ngilwa ngizini nosathane uma ngabe injabulo yami iqala ipheleliswe emasangweni esihogo. Eveza inhliziyo ebeyiphethe ngesandla sashawa uvalo. Uthi unikela ngayo ngoba mhlawumbe imithandazo yethu ayiphenduleki nje. Umdali suke sizama ukumthenga masinikela ngemali asike sizama uthando. Efuna ukukhipha namehlo bamvimba abazalwane bathi lento akangayenzi. Uthi kusizani? Ngoba uhulumeni noma wengane yakhe abavumi ukuthi abone ingane yakhe ngoba engasebenzi. Kwasukuma owesifazane obetotoba wamsula inyembezi. Uthi hayi bhuti kuningi. Uthi lo mthungu unokuqaqamba kakhulu uma ngizokuphambene kunalokhu engikwaziyo nengikucabangayo ngamadoda. Isidingo sothando saphela emehlweni ami mhla kumele ngihlale othandweni noma ngingasathandi khona le nje izohola. Baningi okudlalwa ngabo. Kodwa babekezeli ngoba benzela iy'ngane zabo. Nkosi bapha amandla amasha bathola amatoho usikelele imizamo yabo. Mina ngiyabazi ubuhlungu bokujikelwa yiphakade lakho. Kwesinye isikhathi uhlaselwe imicabango ethi mhlawumbe khona ubungakwenzi kade kahle kade anginjalo. Iphutha elikhulu ongalenza ukuthandana nomuntu kanti anawo amaphupho afanayo. Lasukuma lapho ngikhuleka ikhehla lathi bantu abami khona ukuphila engikutholayo. Namhlanje ngifundisa ukuthi sonke siney'nkinga ey'fanayo umehluko isikhathi ey'fika ngaso. Ayi kuningi. Eyi kuningi. Kanti ngobani? Ngobani laba ngoba ngibazi. Kubuza isibhakabhaka esacweba iy'nyembezi maqede kwehluza umcholo yakhuza inyanga. Yathi kahle mntu omkhulu lani la. Abantu bakho nje laba. Sase zifa kangivunya engathi khona ney'ngane ey'sanda kuzalwa ey'ngenacala lapho. Sathi isibhakabhaka kwakungcono lesizukulwane sokuqala sa-Adamu no-Eva, hhayi laba bezwe. Kwayile ingane ungitshela ngazo ukwenza nokucabanga kuyaphikisana neminyaka yazo. Zikhuzeni phela nazi ilandelana. Sengaze ziyophoseka eweni zife singakafiki isikhathi ngenxa yokujaha ubumnandi nemali ayisuka umhlaba uqale phansi. Manje ngibona nabadala bethula bayitshela iqiniso ukuthi ayikho into emnandi ngokukhula yeke ujaha libaleke ucansi. Makukhona abantu abangazazi nina sizwe samaNguni ngiyafunga nasi. Nithi nifuna imfihlo yezulu nisahlule yomhlaba. Ubugqila nina kuyingoma emnandi zonke izizukulwane ziyakuphinda nikunya kanjani niphakelwa abamkhuca umhlaba. Kodwa ngithini ngoba nempepho senayishiselwa ukhaba. Mhlawumbe konke konke lokho enikwenzayo ilanga lona liyakuthanda lagxuma lama ngazo zombili ilanga lathi nami angibazi nabo. Lithi ilanga laba abafundanga noma imvelo nempilo sekubafundisa kwala noma mina namafu sesibakhombisa ukuthi iy'nsuku ayifani bathi uma sebedelile yimina bathi mina ngiba ngokushisa labo esengikufundile ngabantu abasothandweni ukuthi baqala ngokwenza bagcine ngokucabanga lo wantombazanyana enimbona eqhuba isisu nendoda angayithandi akayithandi nendoda endala akayithandi wenzela ukuthi athole amasentshane ukuze ezokwazi ukukhulisa umntwana ngaphambi kokumbiza ngamagama ngicela nikhumbule ukuthi ngingowesifazane ohlulekayo ukuyikalela uma ephuza utshwala thina sikaze sithi umuntu akangaphuzi kodwa abazali beni banesandla ngokunganithengela amathoyizi senidlala kakhulu utshwala kanti bancane mhlawumbe ihlaba neyihlahla konke lokhu enikwenzayo bona bayakusala sibone ngomoya ukuvunguza ngamandla ukuthi sifika nabangaki ebesinabo izolo olwandle bengafakazi ukuthi sicishe sabo uma ungihlebele umhlabathi futhi phakathi kwethu bekukhona umuntu omnyama owaxoshisa umuntu omnyama emsebenzini ngoba efuna ukuthandwa wondlebe sikhanya ilanga manje amagagasi ayakhala athi amanzi bekumele asikhiphele ngaphandle ngoba sijabula kanjani kwenye indlu emnyama ebelale bengadambe kanti ngobani ngobani labo ngoba ngibazi mina Ngiyabonga kakhulu.